ekhaya lapha athi ungabaleki ngikushaya samsekhaya mfethu yabo mfethu thama ngaqala ukulibona lehlisa umoya kanje nami cooperate kamncane ngene emotini yabonga kulama security abaqinise ngedrink sihamba nje endleleni kwehla ingembezi ngibona uyadrive akakhuluma ngiyashithe for the first time nakethamayo lo muntu o-street ba njalo nje yabo umuntu o-straight forward o-street yonke into eyikhuluma iqona kodwa yabonga loya day yabo nje nami ngaphelelwa amandla ngumbono ukuthi akukhulumeki driver nje lapha esebusuku o-1 lapho ehlise ngewind hambe ziyehla ingembezi angikhulumisi thuna fika ekhaya athi hamba ogeza mfethu ngehla nami hamba ogeza mina ngathi mengibuya wathi dlana ngambulala akalalanga-ke lapho ngoba ngathi mengivuka ekuseni ngivuka usahlela yabo nje mfethu umuntu akhule ngazi yabo ngoba hlahle mina vele ngikhula mlomo ithame ne-OLED bese bengasekho ndawonye and njalo mebeke bakhuluma efonini noma thola ukuthi sikubo kwetime i-OLED lizosilanda noma sikubo i-OLED ithama lizosilanda inkulumo yabo hlezi izogcina ngokuxabana hayi fuse nayekelekele bathatha mina ngikhula nje i-OLED nethame bexabana njalo manje sekumele umuntu ewenze N5 mlungu lapho ka N4 kusele isifundo esisodwa ngoba bengenza i-fitting and turning ye-engineering N1 ngawenza N2 N3 N4 kwasala isifundo esisodwa manje wena bathi yini certificate kuya ukuthi nawe phela indlela ophanta ngayo ukuthi umuntu ophanta kanjani yawo mina into engangibalekeli leyo yokuganga ungena endlini yabantu ugcina ushawa nayo yonke lo nto awuthi into engcono utshontshela umlungu esitolo umuntu agacela ngiqala ngabo chocolate sweet cosmetics kwadlulela umuntu angena ezimpahleni singena ko Mr Price ko Edgar's Pick n Pay clothing umuntu umlungu waboshwa uqala Richards Bay no awusithathe nje ngolokhu ebafonela just now la ine certificate se shoplifting shuthi ukuphanta kwakhe noma ukuzama yakhe imali uzama wenza i-shoplifting so bafo awuqale nje usinika lokho okuqala ngoba uthi lapho usuboshwe ka-7 no ka-8 but awusibuyisele emumva igame yakho ubuyidlala kanjani and kwenzeka kanjani ukuthi ugcine uboshwe mina upheka uzoboshwe endaweni suke sebe notice angithi endaweni uyayo kokuqala uthola ukuthi abakwazi nawe usa clean vele awukakajumpisi Muyotshontsha ngeke ungene ingcolile oqala lokho and mawufika vele awulokhu utatazela uqalaza ujabhisa security nani angena bona uthi ama-camera flathele kahle sathi into yakho we up into ekuthiwa up it's either ufaka i-tight noma ufaka lelibhande leli labantu abasilimayo lesisu ngiso fake le half jacket noma half jersey yakhona yazi uma ungena yonke into yakho upper yavala ngejersey so check i-cost security la dlula khona ethilini uphuma ungathenganga lutho ngoba ngeke ungene esitolo around 3 minutes 5 minutes benefit usuyaphuma uthengayo thenga noma usweet noma chappies suphuma ethilini suphethe slip yoqaba we-security manje la emoli-ke phela mulokhu uyenza into imoli-ke mina la ngisuka khona suka esikhawini esikhawini imoli yodwa-ke imoli encane vele so ubuso bakho mebulokhu kubonakala gcine belandela uthi lo muntu lo wenzani lo muntu la mina-ke lo ubuso bami-ke buyanothiseka-ke isikhathi nanokuthini lento esiyibhemayo yazi inkinga isekuseni kakhulu mina ngey'tolo ekuseni akugcwala isikhathi esiningi muzongena kusa-M sesitolo isikhathi esiningi bakunothisi njalo lo muntu ekuseni uyadlula uyafika umuntu agcine egaqela ngokuqala nje ngiboshwa aboshwa u-Ackermans Ackermans basesikhawini kade sishaya amathafisi no-grey kade kutshana umuntu lo ngayo aphe kahle into zami phuma okokuqala ngihambe ngiyobheka phambane kuthenini khona omunye umama ongangidayisa u-size 4 efuna u-size 6 buyela-ke lento e-order lento e-order yagaxelisana
iyagaxilisana mama usuya ngelulu lokuthi ufuna lo size lo muntu lo ufunayo uthatha size 6 kanti sengijumpini athi mengiyophuma nje minyango kuthiwa sorry but hayi wathiwa buya ngayiceleni bathi mebengikhuthuza zavuka into zabelungu hey ya fetha ngahamba inkantolo hlahla leyo bangishaya ngo-30 days kwaku-30 days okokuqala ne-fine ka-1.5 inkantolo yaseSikhawini lapho nini lapho beku-2008 yeah 2008 Usushoshwa besikhathi eside kangaka ndoda? hayi bengisasekhaya la. Okay, mawuboshwa lokuqala ekhaya bayazi ukuthi usuyabhema and bayazi ukuthi wena ungenela izitolo yantshontsha. Ithini indaba yabazali, kuthini indaba yasegcekeni ekhaya? Cause kunento engifuna ukuyiqonda lapha. Ekwazini ukubhema base bazi ukuthi ngiyawubhema ugwayi nensango kodwa ungabe bengakazi. Ngoba uqala kwami ukubhema ngaqala ngise boarding school kaNongoma. Ingekho ekhaya. Kuni boarding school ethi umlokotho isenhlophe enkulu kaNongoma. Yeah, so umuntu wafunda lapha afikela khona ka grade 8 9 grade 9 ngahlangana nalomjida lo mhlofu wayesuka eJozini. Sibhema njalo insango sibhema mina bengibhema insango kakhulu yona nje debingenza ukuthi ngifocus yabo umuntu kusukela ekuzalweni unalento yokuba hyperstar. So ukuze ngibe ekhaya ngikwazi ukufocus bengikholela ekuthenini kumele ngibheme insango. Bhema insango manje into esihluka manje lo fethu mefasa lensango shuthi sakusabhenga amadam ngakachase. Yeah. Mefasa insango uyavuvuzela ungavuvuzela bhema idam lakhe yaliza uthi liyashaya uthi ube yasho. Mase ngibhema mina ngedwa insango ayifani nale. Yabo ayiphinde ngimbize umxofu nayi imali hamba othenga bethu hamba othenga buya fasa idam esibheme phinde nguzwe lo gift lo. Bese ngiyambuza lo fethu fethu kahle lensango le kwenzakalani naye. Bese yangichazela ukuthi hayi fethu la fethu faka naye lento yini lento le. Hayi le fethu bayibiza ngenyawupa besuka eJozi. Bayibiza ngenyawupa. Cha inyawupa le amakhethi. Athi ngibone ayangikhombisa hayi sifake fethu sivuvuzela. Ukufta lapho musaqala phela usungazi ukuthi kunento ekuthiwa arrest yabo. Bhem. Ngezwe ngiviki lesibili umuntu methi uyavuka hayi akusafani lo. Akusafani yabo. Suyazamula sengishawo roster ngitshela ukuthi hayi kufuneka lento lapho ngisebenza esitolo. Ne-boarding school ngabe neclash ukuthi mengifika asebenza esitolo sasesikoleni. So umuntu every day bethola imali. Kodwa nama security uyazi ukuthi hayi uyathumela hamba lokuthengela into ngaphandle bekulethela banike imali. Yabo? Umuntu wabhema gcineke lapho ke hayi kumele manje phela imali yasesitolo ngeke ihlezi isibhemeni sakulungu. Kumele kutshontshwe manje kubone esikhulu umuntu wahlupha Georgia qheleza amalokha and sebusuku ne start from 6 up until 9 thotha siye start 6 siyasala sivula amalokha thatha ukudla thatha ibhahla siyodayisa ngaphandle phathisele le sibheke. Gcine umuntu ejumpa naseskele boarding master kwabizwa abazali ila xoshwa khona Shangono retail. Abuya ngazofunda la ku field la eThekwini sengihlala eMayville kuGalway. Abhema nguMatewu lapho qala indaba shoplifting. Ngoba isekho indlela okuphatha usasebenza esitolo esikoleni sengihlala la ngihlane oledi. Yabo manje ngiyabuka ukuthi indaba la nasendlini phela ngifuna uqamba mama usaqala ukubhema. Uqala ngezakhe impahla. Dayisa man. Thothi nasendlini uyathatha uyadayisa. Yabona into le nokudla thothenga ukudla inyama eningi athatha behlala eduze neKethoman eMjondolo. Jondolo bayakuthenga ukudla. Thatha amakuthini lapho nje sithatha inyama la uhamba uyodayisa wenze ukuthi ukubhema. Ngahlangana nalovano uSanele wase-Avoca saqala nayo shoplift la umuntu aqala khona ukushaya shoplift. La eThekwini sitolo bese ihamba kakhulu ise workshop. Siyazi mesingene workshop siyahlukana. Yabo mina bengidila no Pick n Pay ngifuna ama cosmetics
aqala ama-cosmetics kasimeni. Univea, ama-roll-on, Nivea, into zokugcoba betholakala kumina. Sekunanamabhayi aqondile. Ngiyazi usifake le tight le, ufake le lento ya-stomach out le eyibhande leli lakhona. Ya-up, mhlawumbe uphuma nalawo ma-Nivea awu-4, 5 nama-roll-on mhlawumbe awu-6. Eclicks ngingenela umshini wokugunda. Yabo, umshini wokugunda ubukhokha. Yintwe yini hall noma I-wall. i-wall. Yeah, and into emnandi abantu abaningi uClicks bawosaba kanti lapha kuba nani khona enye into eba ucingo. Eba iceba lela khona uma uphuma eminyango ti. Uyazi uthathe lo mshini ukhiphe lo cingo. Apha umshini wakho kamnandi. Udlule ethilini wonke uClicks unosweet ethilini uthatha usweet ukhokhele yaphuma. La mshini lo ngiyawisa 400 500 uwodwa. Ngenela imshini. Wabona uma uthi hayi umuntu seyahlupha la eThekwini. Abuyela ke esikhawini, ufika esikhawini nje kagogo sengibuya nale ngqondo yaseBonnispool neyala eThekwini. Sengiyontshotsha ke emall le yase-round esikhawini. Bafethu. Ngifisa indaba ngoba lapha umuntu bese kwazi ukuphuma nenqola mlungu. Yabo inqola cross engathi uzothenga 10 kg yempuphu, 10 kg ye-rice, qala inyama yenkomo ya 500, qala ivops, qala yonke. Musu udlule ethilini vele islip mhlawumbe usicoshile uthi ngaphandle mall ama-parking khona abantu abalahle iliphi lezi zinto. Amathili lawa lapha musu udlule ethilini usungaphandle passage ngoba. So sipawa lapho uvalwe nje amathili kuphela. Musu uqhamuka nale nqola kade security uthi ningakuphi uzophuma kuleli thili leli eliphana nendawo elingenamuntu. Yazi mawuphuma ethilini phuma usuphethe slip uqhubini. Akekho ozokubuza yini la mekubuka islip uyakubuka islip ziningi lezi zinto ngeke ayibone zonke. Amakathika phume nenqola. Lapho uyodayisa zonke lezi nje inqola egcwele phethe 10 kg impuphu, rice, nyama ekaliwe, uthotha amathishu, amanapkin, zonke lezi zinto zila enqoleni. Awuthathi izinto ezisleeping already. Phela islip nawe uzosiposhela uthi just ukudry. Ama-security lipha wayibuka ukuthi khona ini la. Suke nje butho impahla eningi, hayi slip esithi asayini akuningi. Wow. Kuhle kuze uyongena erank wena. Do. Gcina umuntu egibela ke ngoba besuke esikhawini siye nasebheki. Bodokhe ebheki. Abosho Edgar's ke khona ke la ngalantu akhona ubafa. Edgar's lana shaya ama-perfume no. Ama-perfume engakavaleli emaklasini. Manje seyavalelwa emaklasini. Lapha engakavaleli. Uyazi ukuthi uma ungena mfethu thatha lawo ma-perfume awu-3 noma awu-4 yawa up yaphuma yodayisa eRank Bay. Nalabo mama basenhlokweni bese kunama-order nje aqondile. Uyazi ukuthi uphethe ama-perfume awu-4 1000 uzoba nalo lapho noma 600. Khona ukuthi wadayisa 150 noma 250 ayahluka khona 60 mil khona 100 mil. Yazi ukuthi wadayisa imali yakho yahamba yobheka. Yabo. Qala yajump ekhaya ukuthi wena usulokhu uboshwa manje kwenzakalani kanti. Aphodla ukuthi hayi umuntu ugaxele yabhena la kanje. Nake ubaba ke vele ongizalayo khona ithaveni ekhaya naye une-business lakhe yabo. Bathiwa indoda zohamba i-rehab khona i-rehab eseMasgrave kaSank eLulama kaSank eMasgrave. So I felt saying ufuna ukuyeka ngathi ayifuna ukuyeka hayi siyakubhukhela ke mfethu hambe lapha. Kwakuyophela unyaka lapho kuBulawayo kwakuNovember ngoba uDisemba ngawudlela khona. Ahlala November December January. Hayi bakhokha 32,000 ngakena. Umuntu wahlala kamnandi futhi ayiqeda iprogram. Aphuma ngoJanuary la ngaphuma khona abuyela ke esigele. Buyela esikoleni umuntu wahlala ngicabanga 8 months to 9 months. Labuya futhi le demon lo. Lapho ku field kusano Superbet. Lo nama skeleton sifunde 4th floor. Sukele 9th floor kuze kuyofike 17th floor empty onke lawo ma floor. Kune skating esi-aluminium. Sina isikhathi kufunda esikoleni thatha lift siyanoma yiphi floor 13 noma 14 siqapha yonke le aluminium skating silayisha kokubhaka.
siyokala Durban Stage khona Atlas bese Durban Stage scrap yabo scrap yathi Atlas Sibone ndithosi yakhokha. hey mhlampe lanto sayenza saqeda mhlampe ama floor 4 5 nomujito wase avoka nayo sanele every day yazi uhamba no 1.2 1.3 ngoba sikala kabili sikala ngebreak sikala after school sagibela ntuzuma sithenga iskhefu sabuya solala ekhaya kube avoka sashaya madam sakikaza pen hey umuntu wagcina ejambo abona oleduthi hayi la sanelo yaphela la yabo Savez ngobuso uyekile sayi rehab ekhokhelwayo yini ke manje inkinga ay lungile mama cela uke rehab futhi hayi ngizoyeka ukubheka ngoba okwesibili irehab engakuyile yaseNewlands kone Newlands irehab ekhona yamahala uya kuyona through ama social worker Yeah. attend ama social worker Dennis Hill la Cathedral ben transfer Newlands hlala 2 months nakhona waqeda thola isitifiketi sakhona kamnandi ayingawumuntu oright nje vethu aphuma afunda umuntu ngayi Newcastle aphasa kahle ngobachelor phase vele umuntu uhlambile eske apply Newcastle emajob engineering fike emajuba eBerry ngaqasha eNqando angabheni sa right la Funde term yokuqala block yesibili silingo saqala futhi Ovuka usathana. phela indawo ngithi njengoba usafika Newcastle bengayazi fike ngijwayelana nalabo drive bama meter tax umuntu usayiphuzela kamnandi yafunda esikoleni ibhemela insamo thola intombi kahle lento idimoni ngame kwabona nje sinawa noyedwa ongcolile awefethu umpemaphi la hayi fethu ayatholakala lento lana la hawu malini I once lingana day vele ngene NSFAS wethu bekuwa 3 months bungangeni every month bungena after 3 months ungena usu 6.9 slingo madoda shibize qale ngithenge irock ngithi ngiphuzile thenge irock la irock u50 rand la Bhemi rock ngithi ngizama ukudowna ngeplug akudowneki ibuye ingqondo uthi mina irock kombe bengibhema ngidowne ngewo buyele kaMeshet thenga ikhethe elilodwa goqa idami ngithi hayi idami elilodwa vele ngeke ngibuyele emuva ngedami elilodwa shaya idami ngaliqedi futhi ngoba ngiphuzile hayi ngaliqedi ngidobha hayi kube umuntu alala ngivuke ekseni le dami leli litsalile ngiqeda ngeke ngilahle futhi imali phela lelo ngishaya le dam leni ngiqedela yazi ukuqedela lelo dam kwaba yona relapse yami yesithathu ukuthi umuntu abuyele emuva angike ekhaya ngisemajuba lapho umuntu useyabhema uyafona qamba manga icross ababa la iphelile nifakwe imali vele thengi umuntu abhema fethe bafethu Wathi sekumele umuntu awenze N5 mlungu lapho ka N4 kusele isifundo esisodwa ngoba bengenza i-fitting and turning ye-engineering N1 ngawenza N2 N3 N4 kwasala isifundo esisodwa mekubuyela kwi-block ya ekwenza N5 ekhaya bazothi ngiregister maloku register ihlile mina mlungu rentile kuphela wonke le block ya 3 months kufakwa imali egrosa nje kufakwa imali yani kwazi ukuthi ngiyafunda ufundi la izonakala khona impela izinto ngoba nasendlini uyazi phela ama student accommodation menihlala nonke niyathembana vele abantu bashiya ama laptop bashiya ifoni ibhasi yabo umuntu qale lokhu tshonjana manje mekulahleka into vele mina ngisolisi ngeke ungicabangele abekho wazi ufila ukuthi ngiyabheka mengiyobhema ngiyetholethe khona ithoyithi la ngaphandle semva kwegarage ngiyayivalela lapho kamnandi phethe igiganya ngikhanda idaba akekho wazi ukuthi usanele uyabhema maziwa umuntu ophuzayo umuntu ebhema intsango hlala ngiphile vele njalo ntambama khona ngathi into esastade sasiyenza ngoba ngizobafundisa imaths mina kwi-maths mlungu sidalo ngikude
yabo nano-distinction we-maths, no-budget no-distinction we-maths. Mebezofunda labantu bayazi ukuthi kumele bephathe R20. Lo mali yami yokubheka. Yabo, njalo ntambama Monday to Friday, mekuqeda ukuphuma esikoleni ngo-1:30 ngo-5 kuyahlangana. Sishaya lo 2 hours lo bayakhokha, ngiyabafundisa. Bhema umuntu. Engathi mengibuyela ngibuyela emakhaya kokugcina, kade ngingafundi. Kumele kuphuma ama-results do. Sanele, kanti ubuwenzani? Sekumele ngiqale phansi, chaze, babe. Umuntu sebuyele kulesa sibili. Kwakushaya ubaba wakho empilweni yakho? Yeah, sewangishaya. Wangishaya. Usangishaya, wayishaya, usashaya. Kodwa kwahamba kokugcina nje. Ngoba wathi meqeda ukuthola lo nto uthi bengingafundi nani bemfonelile. Wathi ngimlinde ekhaya uyabuya. Ayi, abona indaba yokulinda la ngilinda indaba yenduku, yabo? La umuntu ahamba khona ngayohlala eBay, kunendawo ethiwa isehlathini, kunemaskandi yakhona eRichards Bay. Yeah, khona ikhona ishori kuyafika lapho ehlala khona. Yeah. Ngizokuvezela isithombe sawo masiqeda. Behlala khona-ke ehlathini ngale ngemuva. Ekhaya la khona esikhaweni lamaya sengolezane kababa, kwajuke ngila eRichards Bay. Qala-ke ngoba sengihlala eBay Town, shoplifting again. Ngene emoli, ngiyantshontsha, ngiyaphuma, dayisa la erank, ngiyobhema ngale ngemuva. Abantu base-roundini bayasazi, phela ngisekhaya kune-tavern, khona i-tavern ethiwa i-Triple S Tavern, esengolezayo. Yasekhaya, nobaba baziwa yonke. So yabantu lokho bengibona edrobheni, hawu wena kwenzakalani? Futhi bagcine bemtshela ubaba, yabo. Bhadi lelo once linyana day, kade sihamba nomunye umfethu ekuthiwa uNjuqu. Sabambe ngesisteni enkulu, kade kunetha ngingaphanteki nobhede. Bambe lenkulu singene sidayisa ifoni sami sohlala emva kwase-Shoprite. Sesifuna amabhobho ama-security, la ithame lafika khona. Khuluma nama-security babakhombisa isithombe uthi funa umuntu okanje. Bangicinga wakhokhela osinawana, bakhokhela 100 ukuthi abami bengithola, bafika abanye bengitshela ukuthi ama lakho likhona ngiyakufuna la. Manje ngiyamazi ukuthi la muntu unenduku phela, yabo. Njengoba sengifuna kanje, sekhipha nemali kanje, yabo nje lo nto inkinga ngilo. Ashona ilanga, ayisiphe imali efoni phela kamnandi. Nginqena ukulala la ngaphandle eShoprite. Ngiyolala ngaseRobotini, khona indawo yayinesihlahla enganithi. Lale khona ngimboze ngoplastic. Ukuthi ngempela wangithola kanjani la muntu angazi. Ngoba baqhamuka sebehamba nama-security, sebekhanyisa ngethoshi. Anime bevula wena Sanele. Anizama ukubaleka wangibamba la, but angabaleki. Ngikushaya sami sekhaya. Fethe, yabo fethe, thama ngiqala ukulibona lehlisa umoya kanje yabo. Nami cooperate kancane ngene emotini, yabonga kulama security abaqinise ngedrink. Sihamba nje endleleni, kwehla ingembeza, ngibona uyadrive akakhulumi. Ngiyashithe for the first time. Nake thama lo muntu straight ba. Njalo nje, yabo umuntu straight forward, straight yonke into eyikhuluma iqona. Kodwa yabonga loya day. Yabo nje nami ngaphelelwa amandla, ngumbono ukuthi akukhulumeki. Ya driver nje la sebusuku o1 lapho ehlise ngewind, hambe ziyehla ingembeza, angikhulumisi thuna. Fike ekhaya wathi hamba ogeza fethu, ngehla nami hamba ogeza kamnandi, ngathi mengibuya wathi dlana hambolala. Akalalanga-ke yena lapho ngoba ngathi mengivuka ekuseni ngivuka usahleli. Yabo nje fethu. Nginqena ngisho ukuvuka ngiyochama, ngiyamona le ndoda uthi avuka fethu savuka. Sanele yini inkinga? Pheze. Ayichazeki le nje baba lesilingo lesokubheka. Okwesingakhe. Lapho sengihambela ama-rehab lawa, still ngabuya, umuntu uyarelaxa. Kodwa esikoleni yonke into nje ihamba kahle. Uyasho ukuthi ngoba phela usona isilimo hlambile, yini inkinga? Phethe influence abangani, Sanele, ayikho indaba yabangani nisiqamba mangikwenzakala. Nje baba, cela ukushintsha ukugcina manje alright, but mawusho njalo sokuhambisa.
kodwa ubutho ukugcina impilo yakho. Hey bro, lapho umuntu la aya khona kaSitekeni kaMaphumulo kwendawo eseStandville kaSitekeni. Ngiyabona Siteki. Wathengwa yonke into amnandi nemetadone kahle esangena imetadone, uthenge nemetadone, uthenge impahla. Hey sayambona uphatheke kabi lapha ngaqala ukubona manje ashayanga akenzanga lutho, ngathethanga ngisho ukuthetha. Uyabona usikahlahla uphoxekile. Yabo njengomzali uphoxekile. Ngihambe bethi ngeke kaSitekeni. Lapha ngahlala 3 months lakhona. Yabo ngosuku lokuphuma kayo ngifakela imali ngagibela ngabuyela ngaya ekhaya bajabula futhi amnandi December wahlala Slinyana Day futhi same thing irelapse yami ngoba ngisho njalo kuhlezi kuzoba ukuthi umuntu kade ephuza bhema irocky bese ngibhemile irocky inkinga ukuyidown mengidown ngotshwala ngezwe kahle umuntu ugcina ethenga bheme lo 2 days 3 days body tolerance khona ukubezela komzimba ukuthi muso wabhema vele wabhema kabili kathathu uroster automatically uyabuya vele uyavuka yeah siyavuka isilwane manje umzimba usukade ujwayele ukuthi wena uyabhema wayeka ngisho athiwa ngibheme icapsule elilodwa kade ngiyeke mhlawumbe sengiyeke 2 years mengabhema icapsule elilodwa ngakusasa ekuseni zovuka senzamile should moye amele ukuthi uyeka awubusabhema at all. Hey no ngahlala isikhathi kade ngibuya kaSitekeni namfunga kamama hayi Pretoria umuntu waqeda kamnandi theme ngibuya ngeze sikhawini okugcina kade kuyi-COVID. After COVID 2022 qeda ukuzwa ukuthi ngizothola ingane ngoba ingane yami izalwe 2023 la umuntu arelapse khona ukugcina ngize la sikhawini hleli kagogo okade kuDisemba ngangabhema ngoJanuary mina ngabe ngibuyele esikoleni ithama lathaya uye esigele mele uthola umsebenzi manje sumithisile ngithwele kuzingane zayo apply umuntu asithole span sokuqala ngasithola eWestville eCheckers ubona ungena kule mall khona lento yokuthatha ithikithi lokubhaka ulikhokhela uma usuphuma yaka SI Park ubusebenzela neairport ngoba besibuye siyosebenza eairport qasho kulo company yamathikithi qasho ngawuthola 25 uChesterfield kaDlamini thola umqasho kamnandi thenga umbhede yonke into umuntu asibhaka yasebenza nje pheze uqala unyaka kamnandi kuze kufike isikhathi sokuthi ingane yazalwa ngoMay imali vele sengiyibekile faka imali uma wengane yami waseMpumalanga ayade izalwa ingane eMpumalanga ayembeshuthi ithombe nayo ingane faka imali ithenga impahla nyaka wonke nje uyaqhubeka kamnandi ngiyasebenza ngifaka imali konakala ngoDisemba wakulona yawa futhi same thing labuya idemoni lapho wesasikade esivale ngomhla ka18 emsebenzini umuntu wehla ngomhla ka21 sibonasi emadladleni nemali kamnandi phuza grandi ebusuku nakhona stressani sibanga noma wengane indaba uthi ufuna phela ingane nami izobona ekhaya bona bakhuluma indaba ukuthini ngeke elethe ingane mele thina sisuke ekhaya siye ekhaya kubo ngoba ingane kumele ikhokhele ngithi ingane yomfana kanokuqala kumele ikhokhele mina ubaba nje wangishilo ubaba umuntu ostraight leyo nto leyo akayizwanga yena kanjani yena into ayisho ukuthi ibona kumele bezosho ukuthi ayibo bezobika isisu na ingane lekhaya ikhulelo ithi ikhuleliswe umfana walekhaya then ngemva kwalapho yena ke usengasukuma aye khona eseyokhokha kodwa ngeke amana asukena athi uyokhokha ingane ingakazi ibi ayiqinisile leyo nto mlunga nje sibange kwinamhlanje ingane yami akazize ekhaya ikhona kodwa yona lengane ikhona sho khona ubona ngani ikhona
bakushuthela bangishuthela. ungashutha noma ingane kabani Hayi kanjalo. we Wahamba ekhulelwe vele. Yabo, wahamba ekhulelwe vele ngaphela sahlala naye Pretoria. amantombazane Ngeke mlungu ngisho athiwa ibhomu ke leya. Moyibuka leya ngane waphela khona ku Facebook wami. Yabo sanele siyabonga ungasesha nje izobona. yeah Khona futhi nama video call yabo yonke into. Nangesikhathi ayimethi ngaso vele mina vele wayikhiyana naleya jail. Nembala nezinyanga eza correspond yonke into kamnandi yazalwa ingane. Hayi mengiyibuka vele nami ngangifuna ukwenza lonto kuphika. Hayi phela hayi OLED la umuntu wayebona ahlahle OLED ngwami ngikwazanga ngiyakhona umuntu wakwazi beyibona iOLED. So ayindoda ingane yakhe ayikho into ongayiphika fethi. Hayi impela nje obekuhamba ikhula ngiyabona izithombe hayi. Hayi fethi hayi. Hayi mina ngeke ngiphike. Yabo. esana Yeah. ake sibuyelele emuva mfowethu embuzo noma obukade uthi asakhomba ukuthi nombuzo kodwa ubumayelana nendaba ukuthi ekhaya kini basebazi ukuthi uyabhema uboshwa zonke lezo zinto lezi because abazali abaningi banokuzwa sebezwa ngamacala ukuthi ingane zabo ziyabhema angakaze yena wayibamba ukuthi uyabhema khama sengena icala le shoplifting Yeah endli. ebengazi ukuthi yena uhleli nomuntu uyabhema eyimene njengalezo and yabona ngiphatha kabi lento ukuthi ubaba wakho ngalelo langa akushanga wayethule nje emotweni ehlinyembezi ubhlungu yabona indodana yakhe asespend imali engaka kuyona ngoba ifunela ikusasa eliright lihamba leyo ngene ehlathini umuntu oqokela ukulala emahlathini ashiya kubo engaqoshiwe yini ocabanga ukuthi abazali kumele bezame ukuyimaster egameni lokuthi bengaze bebone ngoba sekuthiwa umuntu uboshiwe noma ushawa umphakathi because kusuke sekulate lapho mina uthi yabo lo ukuhamba lama rap kungifundise nginambe umuntu othanda ukuphushela iblame kwizimo zabazali noma kwizimo umuntu akhule ngazo yabo ngoba hlahle mina vele ngikhula mlungu ithama neOLED bese bengasekho ndawonye yeah njalo mebeke bakhuluma efonini noma thola ukuthi sikubo kwetime OLED lizosilanda noma sikubuye OLED ithama lizosilanda yeah inkulumo yabo hlezi zogcina ngokuxabana hayi futhi nayekelekele bathatha mina ngikhula nje OLED nethambe bexabana njalo khuleni kwethu nje xabana bayalo njalo so naleyo nto leyo yabona mawugcina ungabisazi noma thami uyalithanda OLED nalo uyalithanda uyafuna ukuhlala nalo lo uthi siyohlala nalo uthi siyohlala lazi thama bengine step OLED ke behlala naso yabo hayi OLED gcine lisiye ukuthi ahlale netime umuntu ekhula primary behlala nale step OLED lesethana yabo kuyena umuntu ke obeyinkinga yabo uthothi le yakushaya yonke lonto le umuntu engakabhemi nje lapha esamncane bonke lento yahlukumeza wona mlungu kodwa ke time lakhombisa ukuthi hayi liyasithanda singane zalo mina ngeke time sele nalo mama lo sala enze lo dodo wakhe lo alokhe wenza buye sitshele time kubo usiphela bangathi nabo usuyabaxabanisa yebo lo nto le gcine kushawa thina futhi ekugcineni yeah wahambe mina ke ngoba ngisho ukuthi hayi ngiyathula khona into kodwa imise nginyangisile mlungu ngekhuluma gcina kubo ukuthi ngichuza kuyohlala esayidini leOLED hamba wahlala noma inkinga mase kumele ngivakashe ngiyaxatshara mengibuyela ngiya ethami la complain exabana neOLED yabo yikho kwagcina kuphuma idecision ukuthi ahlahla singahlali namuntu asamse boarding school wami ehleli ngiyashwabula kuyakhuluma mahleli kuba nezinkulumo futhi lakho sagcine samse boarding school nakho umuntu eseshawa ngono return e-boarding school uvakala amacala omabhema amatshotsha umuntu eseqala ukubhema yonke lonto nazi ingane ezibulawa iwunga e-boarding school phela i-boarding school iqala ibiyaziwa njenge
njengendawo lapho khona ephephile ukugcina abantwana akana chance ukuthi enze into umphakathi ubulawa yiwunge boarding school izothiwa lento le ngoba ngisho ukuthi access yabaloli iyo le ukuthi umuntu phele adayise esitolo saseboarding school lo asasidayisa lapha wonke umuntu esikoleni uthenga kuthina and siyayiholela shuthi imali sina nama security athenga kuthina uyazi uma ufuna ukuthenga into unika lona security imali amlothenga buye unike leyo mali. Okay yini kumele yenziwe abazali abanezingane ezisema boarding school ukuze beqinisekise ukuthi ingane isabambe umthetho ingane isaqondile because I feel like bavele bethatha ingane nje beyifuhlele lapha bengabe besalandela ukuthi usuku nosuku kwenza njani unlike lengane le ehamba esikoleni ibuyele kumzali wayo but nayo leyo ngane vele igcine iphumile esandleni but lezi ayithathwa ziyofuhlelwa iboarding school ngokucabanga kwakho yini kumele yenziwe ukuzivikela lezi yamathi zingagcinele emgaqweni mina esayidini labazali abazali ukuningi abangakwenza abasuke bekude kodwa yabo ama boarding school amaningi and leyo nto sasikhuluma even nathi sase boarding school kufana isikole kodwa futhi ikhaya lakho ngoba isikhathi esiningi spenda unyaka wonke kahlahla uspenda sesikoleni lapha angazi noma ngizothi uhulumeni noma zona izikole noma ubani kumele kube khona ama social worker asebenzela khona esikoleni ngaphakathi uyayizwa lo nto ukuthi noma kuthiwa uba nayiphi inkinga ekuphazamisayo emoyeni into ongakwazi ukuyixoxa nomngane noma nomuntu olala naye wazi ukuthi ubhuka ukuya kwi social worker mhlawumbe lo 30 minutes noma lelo hour ube khona umuntu owazi ukuthi ukhulume naye bodle kuyena umuntu njenge social worker hayi uthisha hayi ubani umuntu ozophinda abuyise ngawe eclassini uyazi ukuthi i social worker dila nalezi zinto vele ukhuluma na ngoba isikhathi esiningi lethu esingena kuma drugs ngoba khona lento lesuku lokho ikuhluphi uyazi ukuthi awazi ukuthi uzoyikhuluma noba awuthi ngibheme uze ngikhohlwe ngiyana kancane la yebo lona gcina ugaxela njalo wena uma ufuna ukukhohlwa lento mekwayicabanga awuthi ngithatha isikhefu ngiyabhema khohlwe lento hambelana kanti kube khona umuntu oseduze wazi ukuthi namhlanje uyezwa na uthi awukho right hayi ngo3 awuthi ngiyokhuluma noMiss Banibane social worker uyazi lo muntu lo uzonginika advice right uma ukhuluma naye mhlambe khona indlela ngagcine ngithola isisombuluko saleyo nkinga osuku la ngoba mina nje ngoba ngisho inkinga yami bekuyile enga le olet nethanga njalo ba lo nto kugcina ikhambis mama na ugcina ungasazi ukuthi zothatha le side still uba umuntu wrong thatha le side still uba umuntu wrong gcine lento ubonza awuthi ngive ngithule benza abakwenza ngizoyibhemela mina kanti lapho suyalahla mina esikoleni sikola ngaze ngasibona seyinkinga ngilongo nje kusukela grade 1 grade 12 till college anginayo i-report of-fail hlezi top 3 top 2 number 1 top 3 ngaze aphuma ubhaje kodwa into ebinkinga iyo leyo ukuthi ngiyavalwa esikoleni iphelile i-term kumele ngiye ekhaya fine ngiphasile ngiye ekhaya kuphi baba ma uzocomplain ngima baba uyashwabula hayi mina phela okhokha esikoleni yena nisabuye nize yebo yonke lento gcina ubonze aze ahlahle ekhaya futhi mina ngive ngihlalele emgaqweni ufuna mina ngizozama yakhanda isilonda lento agcina umuntu ejwayele kodwa nje for ama boarding school lento engisho into engasiza abazali phela every weekend bafika ukuthi bakulethele icross bakulethele into eyishodayo umzali wakho uyakwazi ngeke azakudide musuqala ukwenza into wrong uzokutshela awusanele wasuba ukuthi usuwenza nebo yonke lona kanti esikoleni makukhona i-social worker balula ukuthi ukhulume ngayini ama boarding school nje bethi kumele kube nama social worker awakhona asebenza khona yona ndlela ongagwemeka ngayo yonke lento kunenkulumalanga esikhala odebeni lomlomo adliwa yini se-workshop lo umuntu kade sanda kufika silele e-workshop la ma-parking ebusuku ngithi abantu khona amajita menokubamba inkunzi kulabantu abaphuma eHarvard sithina silele ngala ema-parking
Havala indawo yotshwala. Havani la phansi kwase workshop khona ama parking la ngale sasilele kona ane reservoirs ngilele ngizumekile kona ngazi nokuthi kwenzakalani ngoba ngikhumbula kahle ukuvuka kwami savuswa ama rubber bullets putu sekuyabaleka hayi nami mvuka ngidaka ubuthongo ngiyaputuzela kanti sengiyiphosa le reservoir engasegethini elikhulu ngale la umuntu asike khona ke la sibalekela umetro kade usitubula ngama rubber bullets kufunakala labantu ababambe inkunzi abantu ababefika ngama taxi besuke eJozi bezowenza iafter party yabo la Fosa mina angazi kwenzakalani phela isitori ngasithola sengilimele vele uthi hayi kade kubanjwe inkunzi abantu abakanje yikho ke sebezovusa thina ngenduku la ngavuka nami ngiyaduma ngazi kwenzakalani ngithi ngiyabaleka kade ngiphosa kwi reservoir eqabaleka ngabona sebedlulile uthi umuntu antulimele kanje ngihamba ngesibhedlela la umuntu walungisa kamnanje abuye ngathi bese I-risk ukuhlala emgaqweni kakhulu ngoba yonke into eyenzakalayo umuntu oqala uyisuspect inini elilala eduze kwalapho ngoba ngisho nangangazi inkunzi mina ngiyibamba ngaze ngayibamba futhi angibothi ngiyibamba kodwa iziningi izimo zenkunzi umuntu asegaxelele kuzona ngoba nalesikhathi umuntu eshawa over nje la ngalento amalahle khona lento amalahle ukuthi bekuhlalise phansi bekushange idonke iperi phansi kweinyawo ungakwazi ngisho ukuhamba kwakade kubanjwe inkunzi futhi kwawukuthi thina silala ngakuleso sitolo leso kwagaxela thina ubashawa thina uyamazi uBrown obekade usinawani wangapha ngakini obehlala la eThekwini Brown nine personality efanayo manje ngibuka shutha abantu bakhona ngapha nje bangathi bakhathele kancane ushizo yini lokho ngiyakubona ukuthi umuntu kahle ophansi nje okhulumela phansi yeah uma kade bona awuphindise iphenye lapho khona ubanjwa khona kuthiwa yini i-robbery noma i-shoplifting leyo lokugcina lapho umuntu ebanjwe phavam lo sengihlala eChesterville ngathi ngathola ispan la eWestville bese ayiphathi ngasebenza kamnandi yonke into grand ayitheme siphele ispan engiyabuka indaba yokubuyela ekhaya inkinga le yabo ngawo lapho bese ngingenisa ama-cap khona ama-capsule sengasabhenge amadam sekubhenge ama-cap la acheswayo ngithe ngiqashe ekhaya kubo uyena odayisayo uRanjos bam ngenze ngibe nesikweletu qale ngani ngokujwayelana naleti sister kwelinye isister nalo bekushaya i-shoplift ligoqe i-security lase Old Khak nawo hayi umuntu angene pavilion mina itolo bengidila nazo Edgar's Pick n Pay clothing for ama cosmetics Pick n Pay nawo hayi umuntu vethu mlungaya ntshontshe kwakumhla ka-31 March 2023 kulesihlanu ekseni ngabonayo kade kumele ngabe umama lo walapha ungikhokhelile imali yami uhambe ekseni engayikhokhile ambhemile thophe ngepavilion ngene Pick n Pay clothing ntshontshe ama-cargo pant awu-3 namanye amajezi awu-2 phume kamnandi ngingabali bese ngiyongena e-Edgar's ngithi ngifuna ukudlula ngama-perfume awu-2 party lelo yabo nje mlo ngazi kwenzakalani ngaloya day wathatha ama-perfume kamnandi bese ngiyophuma nje nyawo sorry but ayowazi kabome wathiwa sorry but uhlonishwa kuthiwa but phela vele unganthi asugundile kamnandi ufresh mina ngisho sengibhema mlungu bengenza sure ukuthi ngiba-clean yabo sorry but kube inqola lapho inalezi mpahla engiy'ntshotshe Pick n Pay clothing ngene nayo la ngizojoja uhamba nje uyacoca and epavilion akubalekeki mlungu yabo phela la phahla inama-skeleton nama-passage ngiyabona la masithiwa ngiyaqala ngiyagijima ngizebangela inkinga awuthi yimi abantu mebe ngikhuthuza ayavuke lama-perfume yabo
biza imanager kamnandi methi kuyabalwa yama perfume la engiya 1.6 engiya 900 Hey, lezi zinto lezi cishe ifike 3000 thayi indoda-ke fethu icalele kanjena sinakho ukubaxolela kodwa yabo nje wena lokhu kwakho kuyinkinga yabo. Bangimeme buka no-plastic la bengibaphethe. Hawu phethe ney'mpahla kade uyothenga nje shuthi imali onayo. Hayi zibuke lezi mpahla kodwa islipper siphumi kulezi mpahla. And u-carrier bag ohamba ngazo akuwona wakhona. Khona u-carrier bag omnyama lo wasewulwethu, wona-carrier bag omnandi wokutshontsha ngiyiphathe lawo. Hayi mase kulandela impela ayithiwa buze lezi mpahla uthi ngempela hayi mebelandela Pick n Pay clothing ngiyasho ukuthi hayi akaze yithenga lezi mpahla. asiyasi nale ndoda. Hayi mfethu ngawuvalelwa endlini yama-security sekubhalwa istatement sase-Edgars sekubhalwa istatement sase-Mr Price clothing. Onke lamacala ayabe ethe lilodwa elizobopha mina. Eyi, Sekubizwa amaphoyisa asewesivile lapho. Hayi fika imanager yase-Edgars yafika yase-Pick n Pay clothing babhala impahla engaka ama-perfume ayesho koba ko-3.4. Pick n Pay clothing ama-cargo pants kwakuyilawa 700 njengoba u-3 2.1 nalezi kipa eziwu-2 nakho leza zinto zagcina ey'hlanganisa u-4 something. wena sekumona wani engabe uhamba nalokho osukuthathile? Mlungu yabo nje bethu silingwe emhlabeni. Lento uma usuke wayiqala iba yi-habit kahle kahle. Ngoba njengoba sengingenile Pick n Pay ngaphuma ngiyabona ukuthi fine lezi zinto ngizokwazi ukubhena. Kodwa ukuze ngihlale phansi usuku lonke ngoba usuku le-month ngibuye sengibuya late awuthi ngithathe nama-perfume kanti sengiyalahla lawo. Yabo la ngangena khona e-Edgars-ke bengithi ngiyashaya ngabantu bathathwa selithathwa bonke. Isiphi isikhathi esidwe kwasihlala uboshiwe? Ilokhu kokugcina nakhona kwabo 6-7 months. Hey, Angaze ngigwetshe lo 7 months nje ngiuhleli lokhu Prior. shawa nge-remind. Lathi melifika icala bathiwa hayi ndoda kufunakala ifine ka-2.5 sikushaya ngo-suspended sentence ka-5 years sukela 2023 until 2027. Kuze kube manje mathiwa ngibanjwa ngishaya i-shoplifting before kuthethwe leli cala engilibanjelwe kuqale ngivukele la kuqala kumele ngidonse lo 5 years mase kuyikhani ngizothetha leli cala leli ekubanjelele. wena ngathi une-experience yokusebenza esitolo. Sebenzile Okusho ukuthi uma ungayofuna umsebenzi kwenye indawo esitolo ungaqashwa. Kodwa manje uma usunama-shoplifting angaka angamacala usengaqashwa kanje kusho ukuthi ngisho usungayilungisa impilo yakho kodwa usaqashwa itolo. njengoba ngisho lamacala lawa angiboni ukuthi into esavela leya ngoba umuntu usebenzile nase-Virgin Active emva kwalokho. Virgin Active nje wase-Westville sebenzile khona. Nowase-Pretoria Classic i-Mainland Main khona u-Virgin Active e-Classic omnyama lapho owenza i-shoe shining, steaming yonke leyo nto abantu abaformal. Emva wonke lamacala ngiqashiwe lapha ngasebenza. Uyindoda enenhlahla kushuthi. Umsebenzi ngilongathetha nguswemi mengenza ama-CV yawu-5 angiqedi ukwafaka umsebenzi ngiyawuthola. Ngoba hayi kulo December siphuma kulo ya December khona inkampani Mlaba Marketing and Event Ngibona umlaba la ngaseDalton. ngenza ama-CV yawu-5 yazi yena ngafaka kwi-CV yesibili. Angiphuma ngisho ukuphuma bathi hayi mfethu sasabuya uzosebenza. Ngasebenza khona November, ngasebenza uDecember, ngasebenza uJanuary. Yaphela ibhizi. Bathi hayi asimiyancane bazosibisa. Sengisho ukuthi indaba yesipani mina i-CV yami engayenza la ngifaka khona. Iyakhuluma ngoba ayikho into engenayo. Yazi yini? Ukuthi awunamsebenzi walutho. Nayo yiki. Umqubi. Imqubi iyaqashwa umqubi. Wabona umuntu odakwa utshwala engudle ekhaya engasize ngalutho umuntu othi kade hola namhlanje angayi ngisho emsebenzini ayiphuza iqede imali. Yakusebenzisa kwalabo bantu banenhlahla labo bantu. Kodwa mhla wathi ufuna ukwenza into e-right Serious. uyobona lapho ke ukuthi kunjani ukugroove ubusebenza.
wakhuluma enye. Ngiyakutshela. Ngoba ngempela umuntu bengenawo ama-responsibility. Ukuthi umuntu asebenza arent athenge ukudla kuphela. Yebo mawaqala nje ufuna ukuqonda uyeka iwunga uyeka yonke into udila ngempela nempilo yakho uyasebenza une-vision. Iyona-ke phela mina. Uvela unqaba umsebenzi iyangidida leyo nto. Nanga uBrown wangakini. Wayeseliphara lapha wayeseqondile ngapha. Ayibuqali lo buso wethu. Kade shoshoba la emgaqweni. Ayibuqali lo buso. Kade shoshoba impela la emgaqweni. Kade shoshoba. Ngoba mina ngifuna ukama kwakhona ukuthi ngize la ngikhuluma naye umnqobo ngendaba yakhona la. Njengoba kuqala unyaka ngoJanuary ntombi. Mina ukubhema ngiyayeka. Hayi ukuthi mhlambe ngithi khona into engidingayo ngizoyeka mina ukubhema. Yabo, into engifisa ukuyenza kulungisa mlungu. Kodwa manje indaba yokusebenza ngiyabona leyo thatha isikhathi. Umuntu ngathi engenza into azoyisebenza kuyona yena. Yebo noma umuntu njengoba kade eshoshobile la emgaqweni. Hlangane nendawo eziningi edayisa izinto ama-price cheap obona ukuthi yazi mengastock izinto la ngiyidayisa la ngenze imali enkulu. Mina bengiphathe emafemini sukela eDalton bheke impilo le. Po-PP emafemini khona nje amafemi ekipa enza ikipa zo-champion o-Ellis yonke lokho. Onke ama-manager lapho umuntu uyawazi. So kade ngibuka ukuthi yazi umuntu mengayeka vethu ukubhema ngeke ukubhema kulula. Nasengiyeke kaningi ngoba nje kade sengiyeke ukubhema kulula. Ke ngumusa uyekile ukubhema maintainer ke super yathi. Hayi ngoba phela leyo nto kumele uthole into ozoyikhipha ngayo busy. Uyazi ekseni mawuvuka una into ozoyenza usuku lonke kuze kushone la. Ungatholi isikhathi esifree sokuthi hey cishe uzoqabanga ukuthi out ngiyobhema. Yabo? So bengicabanga ukuthi yabo bethu umuntu mase ilungisile lento ya 350 ngithenge le Metadol mhlale leli vingi ngiphuza. Bese 350 olandela ngiyostock. Ngoba ikhona umuntu izinto angayidayisa. Thatha izinto la ngiyidayisa empangeni. Thatha izinto la ngiyidayisa empangeni. Pangeni izinto mlungu ziyabiza. Yabo lento eyenziwa la eThekwini emgaqweni uthi ixubho 3 ngo-10 rand in. Isixubho mina randini so 20 rand sisodwa ku my friend. So cabanga la ukwazi ukuthola ezu-15 ngo-25 rand. Ngiyosidayisa ngoba su-20 rand le mina ngizosidayisa u-10 rand. Yabona imali ongayenza lapho. Nalento recycling ngoba phela umuntu kade ephanda ngalento recycling. Mina le empangeni asikho scrap yard sama cardboard igubhu za plastic nani yonke lodwa. So ungathi ufika uyazivula. Yebo imali ongayenza. Hlakaniphile le ndoda le. Ngoba ngale akhona esensimu nesekhopha kuphela. So mathiwa ngithatha ama-cardboard ngale negubhu za plastic no plastic. Ngiyakala nge-weekend layishe truck ngizokala la eThekwini. Thole imali ngiyambuyela futhi. Ziningi phela igubhu za plastic nama-cardboard ngala ngizakukala. Tshela abantu ukuthi mina sengiyakala. 2 rand box, 3 rand igubhu zane enkaleni. Ngiyabeka layishe emasakeni. Nge-weekend layishe imoto izokala eThekwini. Yabona ukuthi imali futhi naleyo. Ngaphandle ukuthi uzolokhu uqashwa ngoba thina kule ndawo ukuthi uzolinda ukuqashwa manje hayi indaba endala leyo. Alilikhulu mali likhanda liyasebenza kufanele ubaba wakho aphatheke kabi kanje. Awuzo. Manje selisebenze lehlathini inkinga. Kodwa yazi nginenkolelo ukuthi ungayinqoba lento. Nginaleyo feeling. Ngiyakubona ukuthi ungayinqoba and wena iseki rehab engakusiza because kade usema-rehab experience yase-rehab yazi cause phela certificate ezu-3-4 zama-rehab manje i-rehab isekhanda. Njengoba ngisho ukuyeka ukubhema mina akuyona inkinga. Awujabulisa ubaba wakho phela neta noma wakho. And basaphila futhi bakhona funa amama bakhona. Ulahlekelwe ingane ehlakaniphe kanje. Yabo. Vese. Nibangake lapha ekhaya usasichazelanga usichazelanga ekhaya. Mina ngowesibili ngesibawu-4 kahle kahle abafana. Yabo. Oqala uMalusi Sibiya Masibiya njalo Soto. Soto uMato. Sibiya ngenkomo bafowazambele yamahlahla. So kuqala yena uMalusi uMax uDJ
DJ Max Malusi yabo akasibiya bese kuza mina uSanele. Then-ke uma esayidini wathola abanye abafana bothu nobaba futhi naye esayidini njengoba seshade nalomunye Uma wakho uzwela insizwa zodwa phela abafana siba u4. inzala abafana. Nakubaba futhi abafana siba u4. Hey. Kuwukuthi thina so2 eshare ubaba noma obokuqala ngoba khona ubhuti omdala mase kuza mina. Then bathi mase behlukana uma wathola abafana bo2 nobaba abanabafana bo2. Shuthi nje manje nizinsizwa nosisi. Yeah. Manje kuyashoda phela ngoba khona ehlala emgaqweni. Nayo inkingi. Ithima iphelele manje. And icabanga umuntu ohlakanipha nje. Ngiyashoda. Uyishodisa kakhulu lethi. Isikhala sikhona yabo kade ngicabanga ngoba ngisho ukuthi hayi mina ukubuyela ekhaya ngifuna ukubuyela ngokuthi hayi ngithi hayi sengiyekile ukubhema sengibuyela ekhaya. Ekhaya ngathi ungabuyela mfethu so sengiyenzile lento engifuna ukuyenza ngiyazi ukuthi sengizowenza lento le engizothi noma ngifika umuntu ungamchazeli ukuthi suyekile ukubhema ayibonele yena lento yokubhema kade ayiyeka lo ayibona ibhizi yakho ukuthi leli izinto manje ungamchazeli ngoba yabo lento yokuchaza thina kubangathi manje uqamba mvela manje sesaqhambe kakhulu umuntu useke kakhulu fethe eMarihab abuye ethembisa ukuthi uyekile yonke leyo nto yabo so igcineni trust bethe kunzima ukuthi uyibuyisa umuntu akusadingi ukuthi umchazele ngomlomo ngathi ungavele senze manje. Isiphi isigameko eseke sakwehlela mhlawumbe emgaqweni impethu eseke sacishe sathatha impilo yakho mhlawumbe ohlala usho ukuthi yabona ukuba semgaqweni angikufiseli ngisho isitha sakho. Ndo. Before umuntu esingene emlaba ngoDisemba kuloya nyaka hayi kulo nyaka sikhuma ukuloya kade ngilala ngase Dunlop ngudlule empilo lapha ihostel njengoba lilungisa engizibonile Dalton hostel la lungisa khona abantu abamuveliwe bayobekwa eLembeni khona indawo eseLembeni uqhubeka uya ngase police station ngase engine garage so le gang yaseLembeni njalo bekudlala ibhola iyehle yolibuka ehostela ebusuku siqeda ukubuka ibhola sidakiwe yonke into iyawalk izodlula la isiya eLembeni eMombethekweni bafethu thina silala la sibamba inkunzi lo shuthi nginabantu asebebagebhela labantu bebabamba inkunzi lezi insizwa lezomkhaya zaseDalton sagcina decide ukuthi okay siyaphuza mesuka la sithatha induku nemvubu mesithopha la konke sihlangana nakho sakushaya esalwa impi ende ngaloya day basifica silele mfethu asibamba umuntu inkunzi asenze lutho silele sibangakhe ngangowesithathu mina ngoba kwaku uJerome lechero lokuqala kuba umkhulu lo wesiqatha bese kuba yimina nomdu nofana sasiba u5 mebeqhamuka mina nginebhadi ke lo ngiyashesha ukuyilalela vela ngiphathe ebusuku lele ngizumekile ngoba ukuvuka kwami ngavuka ngoba sengizwa sekumemeza lecharo esiqalele uJerome labafethu mebebuya nje wabedakiwe abasabuzi lutho abasakhuluma lutho konke abakubona emgaqweni bafike bashaya bathi beshaya uJerome eHayeza bayeza bashaya sonke ngathi ngiphakamisa ekhanda ngiyabona into angishaya ngayo lapha ngazi ukuthi yini leya usiphela kuneyimele yabo khona ingozi la nayi ngiyibona umuntu angishaya la tsazi igazi yabo mengivuka ngiqhasha ngemgaqweni yini kwenzakalana hayi nyene sibamba inkunzi la yini umfana khona umunye umfana onejebe kuyena oyelele ekugcineni nomkhulu lo wasekuqaleni lo Jerome vele icharo lokwigwala kuyasaba ngoba sathi mase sibona ukuthi abantu abadakiwe lapho ayibaphoqa ukuthi umlungu usilweleke lapho salwa nalezi insizwa mlungu salwa kwagcina kusiza ukudlula umbili ngoba kwakusebenza ukhona uphoyisa lasembili uBrim ibona babesebenza nomlungu ubona baze bafike bathe lapho lezizwe silwa nazo zu7 thina silwayo simo3 baphethe induku bonke thina silwa mama qhubu
wajetha umuntu umlungu lapha mhlambe sawulwa 45 minutes to an hour before kuqhamuka amaphoyisa ngoba kwakusebusuku ngo-1-2 entatha. Vethe yabo ngoba emhlabeni siyaqhaphazeka mlungu. Mefika amaphoyisa kuyabuzwa yini sabatshelani basukela silalele labadluli bashaya bathi sibambe inkunzi. Sebethini laba first nje wade sesilwa nabo sibashaya bathi hayi njengoba belwa nathi thina sizama ukubabamba inkunzi bona bayifikela. Yasizwa leso story basho. La umuntu avalelwa khona. Safika kodwa sabhalwa i-statement yonke into. Mase siyababuza ke njengoba silimele ayihamba nesibhedlela kwayiwe King Edward sabhandisha. Okay ke futhi siyaboshwa de sibambe inkunzi yini esithathile yapho. Akusaphenduleki. Obani laba bavule icala kwabona babhayizile ababathatha amagama abo abathatha ukuthi uJoJo. Sasinda kanjalo ekseni kwaphoqa ukuthi sidedelwe ngoba yikho indaba lecala balifulayo. Kodwa nje yabo lesasehlakala umlungu. Ngoba okhowena babafica ekuqaleni bona abantu ababelele bothu bona ababashaya kwaxega ebuhlathi yonke le. Thina sasinda ngokuthi sasiba u5 and sakwazi ukuthi sisukume sile. Umuntu kube wayengale lapha wayezoshawa ngempela. Ingathini advice yakho because yabo njengamanje kunomntwana osekhaya osaqala lezi zinto ezizidakamizwa oncika ubhema onsangu ubhema ogwayi uyibone ulova uyibona ezikhokho and akalalela abazali akazi ukuthi i-final stage yalento ayiqalayo injani because ukuba semgaqweni ezidakamizweni eheavy njengalezi it's a final stage. And ubungozi obukhona emgaqweni ubungozi into ongeke ukwazi ukuyilawula ayikho indlela othi wena ungayiqoqa ngayo awuyibambe inkunzi uzoshawa uyayibamba inkunzi uzoshawa iqoqela ama-cardboards still uzoshawa. Ubungozi obukhona ungathini kulowo mntwana ungakhuluma uthi nje nabantu abangangena ezidakamizweni. Bafethu yabo nje mina engingalisho ongaka taste angabe sa taste. Ayikho into enhle noma engaze ngithi into wow noma ejabulisayo ngedakamizwa bafethu ekugcineni usukuyitshela uthi usile uthi hayi mina ngizosibhema isidakamizwa kodwa ngeke ngigcinele emgaqweni ngeke ngicole lo nto ayikho lo nto leyo ngathini usuke uyikhohlisa wena emqondweni ekhaya. Sonke isidakamizwa so hamba sigcine seyiveze ekugcineni ngisho athi usifihla kanjani ngisho athi uzama usicontrola kanjani njengoba kuthiwa isidakamizwa nje siyayidunga imizwa. Sigcineni ugcina ucabanga ngenye indlela ongakhuliswanga ngayo noma ngathini indlela engekho right ekwenza ukuthi ugcina uthatha ama-decision akulidela ehlathini. So indaba esidakamizwa nje bafethu mina engingakusho ukuthi ungazi usiqala uma ungakazi uzizame yabo nje mfethu ngamane uyidle lo sweet uyidle lo chocolate kodwa nje ayikho into engaze ngithi iyajabulisa ngesidakamizwa ungazizami ungasiqali uyimpela umgodi wena uphila kahle kahle ngoba impilo yakhe iyaphela egameni labazali bebangengane belwa ngengane yini ikuphi ukubambisana kumele kube khona ebazalini umama nobaba noma sebehlukene ukuvikela ukuthi lo muntu lo angagcini mhlawumbe aphazamiseke empilweni. Into engayibona ukuthi even though benokuxabana kodwa leyo nto kumele bezame ukugwema ukuthi ingaveli enganeni. Yayizwa lo nto mlo ukuthi mebekhuluma asimhlambe ithama lizokulanda kwe-OLED obvious mase nithathe ikhwama seniphuma OLED izomphelezela emotini nale time. Yazi leyo moment akuyona ngisho moment abazobonana kuyona noma abazokhuluma kuyona more than 10 minutes. Hawe unjani nazi ingane shosho. Sizame ngayo yonke indlela ukuthi bengakuvezi lokuxabana kwabo neenga yabo izingane zikhona alawo. Ngisho bekhuluma efonini khona uthi uyamuza ukukhuluma efonini mhlambe awufonela ubaba wakho uma ukuthi uyezwa ukuthi khona ingane around eduze akayigweme into ezoyenza ukuthi kugcinwa ngalawa amagama ofuse kayekeleke ungabani ekugcineni ngoba lo nto ungangayinaki impela lesikhathi yenze uyitshela ukuthi hayi ingane but ihamba itakelane ngoba mebehlukana
oledi menihamba endleleni hambele yakhala sekuwena umele uthulisa hayi uthuliyeke lo noma oledi mawuza ngakwethami thothi oledi selihambile sekusele time nalo phela leshi bize likhuluma nabangani bakhe thothi selikhuluma kusabheka yabo hayi uyabheda lo hey ningamnaka yonke le nto ebonisa ekhandani lo abagweme ukwenza ingxabano zabo ifike endlebeni zengane bona baxabene kulungile okwabo lo kodwa ingane ayingakuzwa ayingakufili ngoba yona ihlangene kuthumiyo hayi geqa amakhulu amfoka sibuya sotoba madoda usibuya ngenkomo abafokazana bebuya ngehlahla nomfowethu siyabonga mfowethu nina bendlodle nophapha ekhanda kamenza indaba olelele lo muntu omemeza ngathi yakhalela luthi igula likaJama lichithekile hawu nina bakamputu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelemaholo lemhlabeni imbhedule nina bentule ebande ngodonga kwela kithi kabheka uZulu phansi encube uZulu liyadumela zongoma bazukulwane bakaphalo nina bendla mhlathi kamayekisa khuphuke njalo ngeSwatini abomnaka namamfombatane madoda phansi kwaNdebele kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo okhuluma uProfessor ngingwamkhize ngidabwa phansi kaNongoma esigodini sabha umthetho ngasohla ngothini la kaMandlakazi mangabe ke uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni neyinqinamba nakho konke okusuke umuntu akhule ngaphansi kwakho okungaba umthelela ukuthi umuntu agcinele ezidakamizweni kakhulu ke sifuna ukubona ukuthi umntwana onjani mayengakabhemi usewumntwana onjani ngoba esebhema siyabona ukuthi ke einganeni zethu kuhluke kakhulu futhi umzali ugcina ungena ekuqakekeni ugcina kahle izidakamizwa sihlukumeza kakhulu amalungu omndeni nabazali ukudlula lo osuke kuzona izidakamizwa yingakho ke sihlaba ikhwelo sithi awubhulwe umlilo lapho ungakafiki khona awubhulwe ayilwe ngamagabade ngoba izolimazana so vikela ingane yakho kuse-early iba umzali iba khona ingane eziningi ngifonelwa abazali abanezingane ezisema boarding school that is why ade ngibabaza njengoba ade ngikhuluma nawo lawo kanti boarding school kwenziwani ngoba sikhule thina sasiyingane ezivikelekile lezo kodwa kuyacaca manje ukuthi izingane ezingavikelekanga nhlobo sidalo shuthi kumele bezama ukushintsha indlela yokwenza nami futhi ngingalekelela mfethu ama-boarding school abangithinta abantu abaphethe ama-boarding school ngingakulekelela ukugadeka kwalezi yangane because mina ngiyazi ukuthi yini engenza ukuze even izingane lezi ezifunda ezikoleni zakwantu mina nginayo ivision ukuthi singayivikela kanjani lezi yangane yize lezi zinto zizodinga ngempela uhulumeni zizodinga imali ukuze si-implemente si-initiate ukuze umntwana avikeleke khulunywa ukuthi umntwana akanawo umhlaba wokuganga esikoleni akanawo umhlaba wokuganga ekhaya ingane ke lapho izokwazi ukuthi igadeke izigcine mhlawumbe ifike lapho kumele ifike khona nazi izinto thina esiyidinga i-proper development ebantwaneni bethu up until umuntu akwazi ukuyicabangela abone u-wrong abone u-right then akhuleke abe right nomzali futhi adle inyoni zabazukulu adle inyoni zabantu abakhe bethi ukuzala ukuzelula amathanga kodwa ke manje sisesikhathini lapho khona ukuzala ukubola amathumbu ngakho ke iMPTV1 iyazibophezela ekuthenini ilekelelana nomphakathi ekuthenini kube nempilo engcono igama lami nguProfessor siyacela ucindezele subscribe button indezele nebell ongakubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisposayo izoganqeza ukuthi ungona kuzo sima ungena ngaphakathi uzobe usuzitholela iziqephu zangalolu suku siyacela abantu bejoine ne-membership ukulekelela uhlelo ukuze liqhubeke ngoba uhlelo kade lingatholakali belikade lineyinkinga zezimali uma uhlelo lizokwenzeka kudingeka kuphuma imali ephaketheni ngakho ke mawufisa ukwelula isandla ungaselula isandla enombolweni yami ethi 081 513 5606 081 513 5606 uyamWhatsApp uyakwazi ukungifonela ukuze sikwazi ukuthi silwe lesi sihlava esinaso ayilunga amagabade ngakho sengincenga